siyasebenzisana namasonto. First Church siyasebenzisana nayo. Une le uyibonayo, there's other enginani ngayiboni. Ungababona abafaka amabheji, zikhona izinto abazenzayo ebunyameni enina eningazazi. Siyasebenzisana nalamasonto. Senza ubuthakathi amatiye lawo ebeloko bathi hayi itiye khona esikuhlanganisayo phakathi. Siyahlanganisa lapha ukuzibuza ukuthi okay, why abantu base nabaqeda uphuza letiya baba ne-energy, baba hyper. It's true. Yeah, it's true. No, it's true. Baba hyper because khona izinto esizifakayo phakathi lapha. Umuntu akaphelelwa umoya, they always hyper. Bazojumpa ingathi angazi yini. Umuntu okhona makabuya sula nje umjulu khona izinto esizifakayo phakathi. Bona they don't see. Ubazi ukuthi kulesa sigcoko lesa siyaba control. Lethi umuntu makafuna ukuyeka isonto la ku egcina sekalahlekelwa ingqondo. Yes. Ngoba basebenzisana nabantu abathakathayo. Abasitholi nje estradeni, thina khona la sihlanganela khona. Sazi ukuthi okay, sihlangana la, sohlangana nakuphi futhi. Sihlangane siyenza i-caucus meeting yethu. Noma sihlangane estradeni thina abathakathi, into engizokutshela asibulisana sazani. Sazani ngeenkathi zethu. Kumanje so singahlangana nomthakathi ngazi ukuthi hayi siyahlangana ku meeting. Ngizondlula kuphela ingathi angimazi. Kodwa later on sasho ukuthi okay, awuthi ngeke asibu. Ngifuna ukuthatha umzimba wakhe ngosebenza, ngifuna ukumgibela kuzoba yashi la namhlanje. Awukazibuza ukuthi sometimes uzovuka umzimba ukhathele. Sisuke sikuride ubuye eMpumalanga ubuyele eMpopo le. Uyahamba wena. Uyahashi. Siyasha uzo. Yes, uzo ukuthi ya wena ulele sithathe umoya wakho ukolo osebenza sigibela wena. Ubuthakathi enye into abantu abanga understand. Enye into eninga understand ubuthakathi. Siyasebenzisana na manager. Umuntu uyakhona ukuthi umbulale ngeqanda. Umuntu uyakhona ukuthi umbulale ngemali yakhe. Ngifike kuwe ngithi okay, ngicela ungiboleke u100 ngisafuna ukuyothenga ugesi. Mangisuka lapho ngiyazi ukuthi ngina i100 endlini. Ngiyayithatha ngiya ngayo emathuneni. Ngifike ngibophelele ngihlabe. Ngithi hayi yazini sibu imali yakho naye angizange ngayisebenzisa. Ngithi yakho sengithathile bengazi ukuthi nginayo. Ubona ukuthi ya manje imali angisayithola, wazi ukuthi yini imali yakho ihlele emathuneni. That's why abanye abantu bazobona imali ingahlali ihamba njengamanzi. Mara iphethe maybe iphethe 50,000. Yeah, sanibona. Hey, kuningi shem. Anyway, this one said, after graduating, I couldn't find a job for 2 years. I visited ZCC. After 2 weeks, I got a call. 11 years now, I'm permanently working for government. I don't know what they do, or I don't know what they did, but I was helped and will forever remain indebted. I'm not a member of the ZCC church. This one is taking chances. Hi Shem, I would like to agree, guys. You are since nje abantu be found out ukuthi there is money on YouTube. Wema akuma podcast akumanga. Yo, hi Shem. Anyway, this one uthi, that is why I left. I'm drinking the tea and I am not hyper. Bana ba papa, let's enjoy our tea. Utilo ZCC my home. This one replied and said, you guys always deny these allegations. Kwenziwani kanti ZCC, guys? This would ruin my mom's day. Sorry to your mom. We need a podcast licensing now. Ngempela, guys, because what? Like, abantu nje bavula ama podcast and then baqala bakhuluma manga for views because they know ukuthi they will get paid. Aisha. Utilo, I cover myself with the blood of Jesus Christ. Litholakala guys, igazi la Jesu sikhave nathi. School is very important. Guys, I will never understand abantu laba bavele ba comment
ngale comment ethi school is very important. I remember even nalama video lawa much abo nje uthi uyabona ama comments abantu baya comment uthi school is very isikole sihlangana phi isikole like kulezi zinto lezi nje asikhulume ngalokhu njengamanje nje isikole singena kuphi importance when it comes to what kungenaphi isikole nalentala manga lawa akhulunywa losisi if kukuthi amanga isikole singena kuphi. But anyway, hey, let's move on. I was a member of ZCC. I still love that church. You said you were, so which means you left. Why did you leave? Why? Yo, now I understand why I wake up tired. So today I went to Cape Town and I was the transport. Ish, guys. You know what? Yabona deshiwe ilosisi lo. Angiqala ukizwa and ikade ngangizwa. But that doesn't mean ukuthi ngiyayibelieve ukuthi iqiniso. Nah, I don't believe it. I'm sorry. I do not believe it. I'm covered by the blood of Jesus Christ. No weapon formed against me shall prosper. Kazi nilithathaphi leli gazi bakwethu. Nilithathaphi leli gazi lika Jesu. Sikhaveni bonathi. Anyway, it is important to pray before sleeping. Midnight and morning. What? So I must pray ekuseni and then ngivuke ebusuku ngiphinde ngithandaze and then ngiphinde futhi ngithandaze ekuseni. Hawa guys, that's too much. Ngiphumule nini ke mina manje mase ngizothandaza kaningi kangaka. Hayibo. Anyway, this one replied and said, I stopped praying and everything is going well. Yeah guys, ke sikhuluma ngomthandazo nje kancane le ndaba yokupray yabo. Mina nje personally I don't pray. Yeah, that's just me. Laba abathandazayo okwabo lokho, I'm happy for them. Umuntu wenza into ayithandayo ngempilo yakhe, right? Perfect. So let's talk about ukuthandaza kancane before sivale. So the book that you guys read, the Bible, ithi uNkulunkulu ukwazi usasesinyeni usasesinyeni sama wakho. Like wazi zonke into about you impilo yakho nje, he knows everything about your life. Uyihlela usasesiswini sama wakho, like he knows ukuthi okay ngosuku ukuthi this is gonna happen, then ngosuku ukuthi this is gonna happen, like ukuhlelela nje yonke into usasesiswini sama wakho. So yeah, according to the Bible, right? So guys, masenithandaza, like what are you trying to do? Are you trying to change God's plan for you? Because phela angithi usuke sekuplanelile vele yonke impilo yakho ungakazalwa wena. So manje masithandaza, what are you trying to do? Are you trying to change his plan? That's what that's what I don't understand. Like what are you trying to do? So that is why I don't understand indaba yokuthandaza ukuthi eyokwenzani vele, ngoba phela kuyashiwo ukuthi uNkulunkulu impilo yakho yonke uyihlela nje usaseswini sama wakho. Yabo manje wena mase uthandaza shuthi usufuna manje ukushintsha inhlelo zakhe ke manje. Anyway, yeah, it's fine. Anyway, that's it from me guys. Thank you so much for watching. Please don't just what am I saying? Anyway, thank you so much for watching guys. That's it from me. Please share your thoughts under the comments and I'll see you guys on my next one. What a messy video.